ubeleni nakho. Ingayeno yinye amanga. Hayi nawo manazaleta amanga. Ani wenzi umuntu wakaide ngazi bekhona. Banibona ukuthi nephithi isonto ngamanga. Nawe nakha into yagcwala umhlaba. Basaba abantu beMozambique inyathi lena yakanye. Yabanekhanda nomsila. Yaphelele nje. Kodwa nje bangela ngisukuma nokuyibongela. Ngibongela nabantu emhlabeni. Amen. Ngibonga uNkulunkulu wombela. Ewusigcineni wakhe kwaze wafika lesikhathi samanje umuntu uzikana nenyama. Ngicela ngifundise umfundele amahubo 1:45. Verse 1 no 2. Wena
Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu. Sizobonga uNkulunkulu uGombela ekusigcineni kwakhe kuze kuyimanje phefumulo sahlangene nenyama singafunda baba Mfithuli. Ngiyakuphakamisa wena Nkulunkulu. Ngiyakuphakamisa wena Nkulunkulu wami. Nkosi. Ngilituse igama lakho phakade naphakade. Ngilituse igama lakho phakade naphakade. Imihla yonke yami ngiyakubonga. Imihla yonke ngiyakubonga. Ngilidumise igama lakho. Ngilidumise igama lakho Phakade naphakade. phakade naphakade. Ngiyabonga baba. Siyambonga uGombela. Esivikele kuzo zonke izifuna kwi-COVID. Bahamba abaningi wasifihla phansi amaphika akho thina namanje sisekhona. Asisho ukuthi bahamba ngoba benezono kodwa bahamba ngoba uGombela wayebadinga. uNkulunkulu akasithandi isitshe esigcwalile. Lezi ezinhle izitshe ezona ayithathayo ayosebenza ngazo ezulwini. Asazi nathi nowashiya mhlawumbe ngoba sigcwalile yini kodwa sohlezi sinkonza njalo sigcwale sinjalo senze ukuthi kuye sikhumbule. Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu. Abaningi ababefisa kuwa ngoJulayi abafica kunoJuni abaficanga ababefisa ukuba la ilinda bezothatha ukhiye bacela ukhiye bezonisa uNkulunkulu abanye ukhiye abafica ngalutho. Thina siyabonga-ke Jehova ngoba usigcinile laze lafika lolu suku lokuthi size la eLindandonga esibhedlela sabantwana bakwaZulu ukubani sizonxusa ukubani usiphe ngamunye ukhiya uyongena emhlanganweni kaJulayi April. Ukhiya-ke lona-ke bantwana kuyindlela eyiningi uvula zonke indawo uyosebenzela kuzona wena. Uma usebenzela esigogweni uzovulela esigogweni. Uma usebenzela uyongena emzini wasebuhleni ngoJulayi uzokuvulela ungene emasangweni asebuhleni. Kanti futhi lokhiye muhle uyayivula nenhliziyo ngoba inhliziyo isona sono noma soni esigqilaza umuntu. Uyayivula inhliziyo bese ukhipha wonke amavunulo lawo inhliziyo kwalahle bese usale umuhle usale uhle. Mangabe la umthandaza ngeqiniso friend. Ngiyafisa-ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi
uNkulunkulu asivula amehlo asiphe ney'nhliziyo ngoba into elahla abantu kakhulu izinhliziyo lezi umuntu angabe sabona ukuthi ukuphi wenzani la sikhona kusezulwini bantwana baNkulunkulu ungicaka kakhulu manazareta seyaba namanga singazi sike sahamba sike sawahamba umhlaba zasakufika eMozambique kodwa okungijabulisayo ukuthi lelo hambo lethu besinayo uGombela khulilanga mpunyazi loba uthi ngwana makhosazana ubaba mkhulu wabulolu isandla sakhe esikhulu hambo laseMozambique wazivikela kumasito bakhona uthi wakuluma kanye bese uyashona kodwa uGombela wena uyinathi azange ufanele yedwa umuntu kanti futhi azange kuphule noyedwa umuntu yazi yamnandi indlela esasihamba eMozambique madoda amadoda ukuthi amagwala hayi namagwala amadoda nathi alisakwazi nje sishumayela la sithi wathi uShebela sabuya hawu lapha nahlala phansi nebona manazareta uShemba no anomthemba amen thina nje manazareta sonke sibonga siqedi akwazi ukuthi uShemba ubonga kanjani ngoba la kuvaleke khona ufika vula uShemba la kufika khona uShemba ufika philisa bese kusala-ke kusa igama lakhe wasafika eMozambique nje wasala kusa igama lakhe babeqala abantu baseMozambique ubona into njengaleya esafike sayenza khona namanje abakakhohlwa uShembe abantu babekade bamgcina eminyakeni ewu-34 bamgcina kodwa bazange bahlubuke babeshayela imithetho ezokuthi uShembe uyowazi asikhumbule ngelinye ilanga nibala-ke saya-ke eMozambique safika hayi ukuthi azange sihlupheke bantwana baNkulunkulu ukuthi masiya kwelinye ilanga kwemadoda ngisani kwamagwala asambeni kodwa fanele niyazi ukuthi akekho umuntu onokulawula uShembe onamandla okulawula uShembe ukuthi ayiphi noma uyaphi uShembe ulawulwa yizwi akade bamgcina abalambele izwi lakhe uthi kuyafika uyafika uyadushula uyagetha kodwa fanele siye lapho ungahlehli madoda bathi nathi madoda nofana ngifaka khona lezi njani base ulandela ubala nje kwaqhamuka intshumayelo ongakazi uyizwe kwaqhamuka intshumayelo engakazi iziwe umuntu uShembe manazareta akalawulwa umuntu ulawulwa yizwi mali imkhombe entshonalanga mali imkhombe eningizimu yeningizimu mali imkhombe sibeko Zambia madoda mangaba amagwala abantu bagcina beyazi lento kungabi novalo futhi kanti manifile noveza umuntu wena
Ngekade bafana bade babefana ukukholo befela ukholo lwabo niyasaba yini. Ana uhlala eThembini. Njengabantu abasebenza eMozambique 34 years behlala eThembini ushenga ukuthi uzasikhumbule. Abajabulelanga into yalana namanje basajabula. Noma sasingazwani ngelanguage kodwa babothi na ushembe. Ushembe ke inkinga yomuntu. Ngoba mina ngishumayela ngesiZulu kodwa babengizwa ukuthi ngithini. Phinde ufunde bakugcwalisela kuJeremiah 17 verse 7 uphinde ufunde Efesu 6 verse 10 no 11. Aiza
Nithembeke abantwana bakaNkulunkulu. Akalawulwa umuntu. Ulalwa yizwi. Elimthuma lapho. Elimthuma khona ayophilisa abantu bakhona. Ayoduduza abantu bakhona. Abenze uthando lwabo olukhulu lokuthanda uFembe. Ufunda ba masitholini ba ubusisiwe umuntu othemba ubusisiwe umuntu othemba uJehova nothemba lakhe linguJehova nothemba lakhe linguJehova. Ufundela Efesu 6 verse 10 and 11. Busisiwe umuntu othemba kuJehova. Othemba lakhe linguJehova. Ungathembeli kwezinye izinto. Umuntu ekutshela ukuthi angayiwe eMozambique ngeke sibuye. Ungamnaki lowo muntu. Baningi abantu lana abezile bezodukisa abantu. Uyabona njengoba kusizo lakuJulayi sizohlupheka ukuthetha amacala. Baningawathetha nisuke emakhaya. Sizohlupheka yiwona. Imihlangano le yasebumnyameni. Ebhikiza isonto. Yabona uma wabiza umhlangano ebumnyameni uphumile uNkulunkulu usengali ithemba kuJehova. Usuyithemba wena uthi mina ngumina esontweni laShembe wona. Abenikholwe eNazaretha. Ngikhumbule futhi mntana ngifika la ekhaya nangizokwenzani. Uyahamba umuntu ahamba phinde aduke. Iyasho ngokuthi ngiyeduka ekuseni bakho. Imihla yokuphila kwami. Ningaduki madoda. Ngoba idimoni elizima ngabe kuphakeni. Idimoni lesifazane leyinkinga. Awathi umkhulu wami ilanga lamalanga selihlele esitalweni wasengena nomama lo uthi ungabani nonimaziyo. Umani uMamthembu. Wasengena uMamthembu naye ethi ungenwe umoya kaBhombela. Ongasekhona omoya kaMthembu, abafana bangena abantu bakaMthembu songena waBhombela. Inguthu zamadoda zasiyilandela. Ngoba inguthu la. Ngithiwa wayengava waxebula lawo madoda ngemvubu. Ungasiwa wakho. Ushinga nje kuyoshawa unkosikazi wakumimuzi njengemvubu. Nowaphe engakuthinti. Ufike ekhaya uthi hey ungangithinti ikhanda kodwa athi kudabula ngemvubu la. Ngiyabona idimoni lesifazane liyaba nawo amandla kodwa yanqotshwa. Amen. Mina ngifuna nikholwe. Amen. Ngiyithola abamgcwenza Efesu 6 verse 10 and 11. Ba. Isho. Elokugcina qinani nasesandleni nasemandleni elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zikaNkulunkulu. Hlomani izikhali zikaNkulunkulu ukuze ibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Ba. Ngiyabonga baba. Nkosi kubusisa. Amen. Ngibusele ibandla lonke. Amen. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Uvalo aliphume liphele uvalo. Ngithengile eqaleni emini ngishayela isitimela. Okwenu nina ungena esitimeleni.
Ningabuza ukuthi siyaphi. Ukuthi siyaphi? Sisuka kude phela isitima la. Samampolo eBombela. Asikaze sime silokusambile. Manje uma ubuza siyaphi wena ubuzelani siyaphi? Uzosiphazamisa. Wena nje niqine ekholweni. Nimethembe njalo ushembe. Amen. Yabona uma ulokubuza isitimela siyaphi? Bantwana baNkulunkulu anokhumbula. Idimoni lelo nobaba omkhulu. Esuke eqala lolu hambo esuke intabazo ezela. Ezosiza mina nawe. Ngiwasihlangane kanje. Lithi shayamba ukuthi wena uthi abantu abenzele ukuthi nasithi abangakwenzi udlala ngabo. Azange phele lo demon. Akekho owabona la wathi selahamba lo demon. Namanje lisekhona. Lithi ushembe. Anobhasobhane. Leke kubuye kwavuka elinye idemoni-ke lesifazane-ke manje ekade lila emafonini. Ishumayela engakazi ibe khona. Abana bafuna lathini manje. Lathi waseMozambique asizukubuya. Ushengo wesitani mayewa eMozambique. Wakathatha waplo. Wakwashiyelwa ubani umkhulilanga. Umkhunyanga ezulu. Ubaba uThembu. Yikho ngithi namanga amaNazaretha. Nathi into engekho izigcina nathi khona. Sesaba ngamadoda ngaba namadoda amancane. No mama. Yasaba no mama. Amadoda asaba edlalisa lokwazi sesikhuluma efonini. Hayi loqine ekhulwini madoda. Amen. Sikholelwani? Sikholelwa ukufa. Mase siphile bese uNkulunkulu uyasikhumbula. Manje niwenzabe kodwa ukufa nina? Wadlala umuntu. Ngakade nganikuza. Engakabi khona lamafoni athintwayo. Kusekhona uBhobho ngathi mina wayekela ama-social network. Anizange niwayeke. Namanje nisona ngawo. Niyazi thina bantu. Into mayisenziwa yithina. Ngaphenza umlungu ibe yile. Wena mayisenziwa yithina siyayizisisa. Lo mama wathi ngeke sibuye eMozambique. Walithatha lokho. Wema senike madoda. Wayekayisuthi. Sanibasho. Niwabaza-ke nishwayeze umama ku-23. Noma ikubuyekeze wena nishwayeze umama wayekayisuthi. Yini khona ngasangani phela ngeMozambique ngikani umama ekuthikile kuselfoni. Wema waze mphuthu mama amabhishu lawa. Esengibuza lawa amabhishu maningi. Mama ezokhuluma into bese nina niyizwa nilalele. Wabazoniphutha amabhishu lawa ngempela. Uma bazokhuluma yena omama. Angifundela lapho. Kwenza. Matthew 7 verse 15.
ungangilibazisi yena sitha Xwayani abaprofeti bamanga xwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu abeza kini bembathise okwezimvu kepha ngaphakathi bezimpisi esiphangayo. bangaphakathi bezimpisi eziphangayo. Yabona kube nami ngale leya intshumayelo eshunyelwa yilayo wamama ngabe laba bantu laba bona izwe labo lihle kodwa emalini liphansi kodwa lihle lalelelo ekuhle lapha anibona ngalo ukuthi ungiyani bona ngalo mama kodwa ngeke ngisinazalo mama fanele nilalele phela seku-50-50 angithi seyalingwana uma ushumela umama ushumela umama kuyenzeka ukuthi uma uqinisika nje uyiNazaretha athi umama mina sengiza yini ama ngeke igcina indoda nayisisa yini iyama ngazolibulala ibandla bona uyedwa kodwa umuntu wafika kumina wathi baba kuleli isonto edlula wathi baba ngithi angizobika baba ngeke bese nginamanga ngayo ngicela baba ungiqeda amanga ngoba ngiyabona bazongibulala abantu hayi mina ngamthethe cha ngiyaqala ukuthi indoda ikhuluma nje cha ingagqokile nje ngana nengagqokile la izobika ukuthi hayi manje baba kathi ngingaba kakhulu angeke ngimtshela umuntu akufika ngizomnika wathi fulani umuntu sekungoze inyanga wathi hlala ngakho bese ngiyacasha ngithi mina hayi wayeka manga ayakakusiza ongena indawo nayo nanga isontweni wayekenika manga azobulala isonto into engiyibongayo labantu baseMozambique bayihlala iminyaka ewu-34 egcwele safika kuka-35 khona kodwa bazange bahlukule nina ngayihlala leyo minyaka xa ngiyayibuzela yeke nithi ukuthi hayi eda yikho le nto ngoba ngiyashesha ukudikila phela manje-ke siyabonga-ke ngoba vele uNkulunkulu esihamba naye ogombela baba nathi bahamba nathi sasabuya nabo namhlanje silayeli ndandonga esibhedlela sabantwana abaseyindlunkulu ngoba phela kufanele sidlule la waze siyakujulayi angazi noma nina ninodwa nithelelene yini wafanele uma unesici komunye umuntu osonta naye kufanele umthathele sela elinda ebese siyayohlenji senobhuti nosisi umfowenu
ubaba wakho sekuyinto eyodwa Amen. khona ungacasha ngokuthi baningi abantu efilimu kodwa khona obonayo nomcashile noma uney'kweletu zabo noma ungenawo ukubakhokhela leso sikhathi fanele batshele cha ngiyabuya ilinde umuntu uyabaleka manje isikweletu sakho uzangena phansi kombhede mase ufikile nje uyosilanda uzuthi uzosilanda abuze ingane yethu bani uzoloyo lapha emnyango uthi ingane ngumfundisi Ntombela bese uthi wena hayi yabo abanintsha ngikho usho sendlini usaba nje ukumtshela ngiphume emnyango uthi hayi Ntombela mfowethu ngiyayazi into yakho kuphela nje ngabawo manje ngizokubona base nginamandla uyigeza inhliziyo yomunye umuntu ngokucasha kudala impi nenzondo ngiyafisa ukuthi bonke abakade bengezwani isonto lokugcina sila sihamba ngomsungulumo noma ngabe umfundisi noma ngabe inhlayisuthi noma ngabe umama hambani niyothethelelana nixhawulane kanti futhi namagqubu umuntu kumambela igqubu baluleke yena uyodlulisa igqubu ngikhawulane ngithi siyedlula umthetho walekha usho njalo uma ungakwenzanga lokho uzositupha lapha kujulayi uzokhuzwa ngapha ubanjwe ngapha ukhuzwe ngapha ubanjwe ngapha ukhuzwe ngapha uyothiwa wona le ndoda enjalo uma nikhulile njalo le ndoda abanikazi baleli bandla bathi banimunye njengebumba lasemende wala manje niyahlangazeka nini asenzeni okuhle phambi komhlaba nabantu bomhlaba ukuze babonele kuthini ukuthi leli bandla leli liyibandla efanele nabo balilandele sengiphetha-ke bantwana baNkulunkulu asicele ushembe asigeze iy'nhliziyo zibe mhlophe ngoba isitha esikhulu somuntu inhliziyo yakhe futhi isikhathi esiningi isitha seNazaretha yelinye iNazaretha bangule encane nje ungamfiseli omunye umuntu okubi umfisela okuhle nawe ufisa ukwenzeke kuwena uyabona bangakavumi ukuthi ube yikholwa ngempela usawumlandeli ibe umlandeli singaphoqa ukukholwa akube ukuvuma kwenhliziyo ebese-ke siyakholwa-ke ayipheleke nemhlangano yasebumnyameni njengoba siya kuJulayi umhlangano iyacelwa ngoba ucela kumina hayi ngakunika umhlangano ahambani niyowakhana nje masizoya kuJulayi nje ngizocela nje befundisi bakhuphuke baye phezulu bayowakhana nabashumayeli baye phezulu bayowakhana ukwazi ukuthi umsebenzi omkhulu kanje uzobanjwa kanjalo phela mkhulu uJulayi umhlangano omkhulu bangibheka ngokwami umhlangano omkhulu kunayo yonke ngoba unemdedele ewu7 awukho omunye umhlangano onomdedele abawu7 nobani uyafisa ukuya ebuhleni asiye sibahleke ebuhleni kusuku sisenezwile
inkonzo yethu